balandeli waMangothobane isangoma esipulwa ngenye ezinye sipulwa ngamathambo. Umphathi wekhubalo isandla sensembe isigwebo sentambo enhliziyo ebongi zamadoda umtilikajelo wabathakathi manzi olwadlu manzi ababayo awuphuzwa nomoba. Ngiyabingelela ngiyaxolisa ukuthi isikhathi esinamavidiyo sengiwenza ebusuku ukuba busy kakhulu emini. Namhlanje ngizocela ukucacisa nakho ngoba siyafundisana siyakhulisana lapho ezingazi khona, singagxeki izinto kanti asinalo ulwazi lazo. Manje kuhle ukuthi owaziyo atshele omunye nomunye atshele omunye mase siyazi sonke. Ngizocela ukuthi ngike ngichaze la bakwethu. Into ngizochaza umoya wobungoma, ukuthi uyini umoya wobungoma, ngoba ngathi abantu sebeyamixa sebeyaxuba makubizwa abantu. Ugobela maye sekulethile kufanele mayefika esigcawini akuchaze ukuthi uyini wena. Uyisangoma noma ungumakhosi. Umakhosi nesangoma izinto ezimbili ezihlukene. Ayihlangani nje. Kodwa abantu sebeyihlanganisa. Masikhuluma ngobungoma soke sikhuluma ngomoya owengamela umuntu osuka kubantu abadala. Lo muntu ubonakala ngani ukuthi unomoya wobungoma? 1, uthanda kakhulu isigubhu, uthanda ukugida kakhulu. Izinto zakhe mayezenza uqala ekugideni kakhulu, uyathanda ukugida. Loyo kwisangoma. Sangoma. Abantu abadala lento bayiqamba kahle ukuthi isangoma. Yabo? Singathandi izinto mase siyayiphendula. Masifuna ulwazi sibheke ezincwadini zabantu abadala abaqamba lezi zinto. Bese kuyabuya futhi okwesibili bese kuba amakhosi. Umuntu ongenwe ngamakhosi. Masikhuluma ngamakhosi sikhuluma ngamakhosi ahlukene. Khona amakhosi omfula, khona amakhosi esiganga, khona amakhosi entaba, khona amakhosi la ngamakhosi manje laphethe. Kube khona amakhosi ezilwane njengamabhubesi, izingwe, yini. Bese kuba khona amakhosi ezinkukhu. Bese kuba khona amakhosi sengabalile amakhosi omfula. La makhosi ke ayangena kumuntu. Mangithi angena kanjani kumuntu? Lo muntu uyalashwa agezwe, aqede, adliswa khona. La makhosi maye semngena right. Usuwe emanzini. Kufanele la makhosi aphume lapha azongena kuyena. Kanjani? Uzobuza omunye uthi kanjani? Angena kanjani emlonyeni kuphi? La makhosi uthi ma umile kufanele kusuke into enjengenkanyisi. Lapha bakubonisa ukuthi akhona khona. Isuke lento izongena kuwo. Kuyenzeka uma ungabonanga benzeke kwenziwa la. Angezongena ngamaphupho asekukhombisa ukuthi sesikhona. Lokho kuthiwa amakhosi. Ukuthola abantu, uthola ukuthi umuntu ufaka ibhayilengwe noma lamabhubesi. Noma ufaka ibhayile lezinkukhu noma ufaka ibhayile lamajuba noma ufaka ibhayile lani lempangeni. Akazi ukuthi wayi elifaka leli bhayi. Ufaka leli bhayi lento ayikafiki kuyo. Yamabhayi ngiyochaza ngelinye ilanga. Ukuthi abantu ubungoma namakhosi sebebuxube babuxuba. Yabo. Ngoba abanye abazi nje ukuthi izinto ezimbili ezehlukene.
kodwa yena uthi uyisangoma, akakwazi ukugida, akakwazi ukwenza lutho. Yabo, angisho ukugida, umuntu oyisangoma akagidi ngamakhehlekhehle. Mangikhuluma ngamakhehlekhehle, lokho kufakwa la enyaweni, lokhu uthi khehle khehle khehle, lo oyisangoma ugida ngeenyawo zakhe nje. Yabo, sengisho ukuthi ngizoyichaza futhi nento yamakhehlekhehle ngelinye ilanga ukuthi la makhehlekhehle afunakalaphi, adalwa yini uze uwafake. Awafaki ngashuwongo zidalwa zakini. Mina nje amakhehlekhehle uma ekhala vele ngiphathwa amazinyo la, ngiwasebenzisi nje angifuni. Yabo, nabantu abathwasiswa yimi makuthiwa abawafaka, hayi bayawafaka-ke bona, kodwa mina ngiwasebenzisi. Anginawo nje, anginawo futhi angeke ngibe nawo. Bangatshela ukuthi hhayi abawafuni. Mese kuba lana-ke emakhosini, bethi emakhosini, makhosi makhosi makhosi. Lezi zinto izinto ey'hlukene. Abantu uthola ukuthi umuntu uthwasisa umuntu akazi ukuthi ungenwe yini. Yabo, kudala kwakuthiwa hhayi uzohambe uyolanda inyoka emanzini, manje bathi ayisalandwa. Isizathu sokuthi zingalandwa yini abazi nabo. Umuntu unede wayiphupha mase bethi hayi useyiphuphile, useyitholile, kusebenze kanjalo, ayikho leyo nto. Umuntu uma enede waphupha esempophomeni, esengena empophomeni, noma waphupha esezibeni, bese kuthiwa hayi usungenile wena ezibeni ngoba usuphuphile, ayikho leyo nto. Mangithi ayikho, into engekho. Makwenzeka njalo kuwe, into engekho leyo. Lento ifuna ukuthi ngalesikhathi uphuphwa ungena ezibeni. Yebo-ke, bona ungasho ukuthi bangenile bona, kodwa wena ungenanga. Thola kumuntu oneziba esi-right, umuntu omazi ukuthi uyafaka eyofaka phela umzimba wakho ukuthi uhlambuluke, ikwazi lento ifike ingene entweni ehlambulukile. Yabo, lo moya lo uyakutshela ukuthi mina sengigezile, sengi-right, kodwa wena hamba phela nawe uyongena lapha, uyohlambuluka. Noma uthola umuntu oneziba noma ofaka abantu empophomeni, uye khona uyohlambuluka phela nawe, ikwazi ukuthi lento mase iyasebenza. Yabo, lento fanele ukuthi ikuthole nawe usuhlambulukile. Uma uyiphupha ungena ezibeni, kusho ukuthi umoya lo wobungoma noma lo wamakhosi usungenile wona. Nawe njengenyama phela, wona uyona inyama, uwumoya. Kumele uma ufika kuwe ufike ungene entweni nayo esingenile yahlambuluka ezibeni. Yabo, sengisho ukuthi abantu abayekele ukukhohlisa abantu. Manje sekuyisikhathi sokuthi kuthwasiswe ngendlela eliqiniso. Nokugida ngiyokuchaza ngelinye ilanga. Khona ukugida, isangoma masigida unyawo ohlala phansi ba. Kodwa abanye laba namakhosi mabegida bayachokama bashaye lonke unyawo. Yabo, lokho ngiyokuchaza ngelinye ilanga ukuthi kudalwa yini. Nabo, sengisho ukuthi njengoba ubona abantu bephuma, thola ukuthi umuntu uyaphuma, ma esephumile akandlulanga esigcawini, akenzanga ini, yabo, ephuma esefuna ukusebenza. Kanti idlozi alifune ukusebenza lona. Yabo, belifuna ukuthi lo muntu, lo moya ungene kuye, uthi uma usungenile mase wenzela usiko, mase yaligcina usiko lakhona. Uyothi uma esezala ingane, eyizala ingane, basuke befuna ukuthi impilo zezingane zakhe zishintshe isikhathi esiningi. Mayisezala ingane iphume nalo moya usuhlambulukile, iphume nalo moya osu-right. Yabo, hayi lento leyo ukuthi yena wonke umuntu othwasayo usezosebenza abantu. Umuntu osebenza abantu umuntu onesikhwama sokwelapha. Ukuthi uyisangoma
Mawungenasikhwama ngeke usebenze muntu. Ukuthi umakhosi mawungenasikhwama ngeke uze usebenze muntu. Isikhwama singenela lapho ke kutheni wena usunesikhwama. Yikho abantu isikhathi esiningi sebelapha izinto ezizodwa. Uzothola ukuthi umuntu uyasuka manje uyahamba uyolanda umuntu othize kubantu. Thola ukuthi endaweni wonke umuntu ulapha into eyodwa. Yabo. Lokho akusekhona ukwelapha. Isikhwama uma unikeza isikhwama unikezwa into yakini. Wena ozoyilapha wedwa emhlabeni jikelele. Kwazi ukuthi uma ufuna ukuthola ingane uyakubani. Phela. Sengisho ukuthi leso sikhwama asikho esifanana nesinye umhlaba wonke jikelele. Yabo. Sesikhuluma ngesikhwama. Ayikho inyanga enesikhwama esifanana nesomunye. Noma ngathiwa ngiyakuthwasisa, ngiyakukhipha, ngeke ube nesikhwama esifanana nesami. Ngoba leso sikhwama esakini, yibo abaziyo ukuthi njengoba bekunikeza lesikhwama sasenzani. Mase khona lento okuthiwa ukuthakelana. Yabo. Masikhuluma ngokuthakelana njengezinyanga sikhuluma ngokuthi sifundisane lokho nalokho. Kukhona umuthi idlozi elingafuni ukuthi uze unitshele omunye umuntu, awutshela omunye umuntu uyahamba emhlabeni. Isikhwama sikhuluma ngesikhwama. Ma ulapha kufanele ukuthi ube nesikhwama. Hayi isikhwama semithi ukuthi ena utholakala utshatha amasaka kuthiwa isikhwama isikhwasiso leso. Isikhwama abanye bayithola egangeni likutshela idlozi lithamba uthatha isikhwama sakhe entabeni ethize uthi uyaye usithole emanzini othize usithole. Yabo. Emfuleni othize usithole. Noma ifike ngamaphupho likutshela imithi ufanele ulaphe ngayo. Yikho isikhwama ke leso. Is not ukuthi isikhwama ukuthi uhambe uyomba imithi entabeni ubuye nayo uyibeke esigodlweni mase uthi wena unesikhwama ngoba unalowo mithi. No. Akusikho lokho. Isikhwama ile mithi onikezwa yona yokulapha ulele ebusuku utshelwe kuthiwa mawuthatha umavula kuvaliwe uthatha unhlahla emhlophe uthatha ulosilini uthatha bani phuma into enje. Isikhwama ke leso utshelwa wena oba akekho umuntu ophupha into oyiphuphayo wena. Yikho ngithi isikhwama kusuke ngesakini phela suke ngesakho phela akekho suke naso ngaphandle kwakho. Sengiqonda ukuthi umuntu engaphatheki kabi mayiphuma ukuyothwasa ephuma engenasikhwama. Ngoba vele suke singavelanga kuye nagobela wakho suke singavelanga. Kugobela wakho suke eseqedile ukwenza umsebenzi wakhe. Akufanele ukuthi ngikunika imithi ngoba mina mangikunika imithi njengogobela wena ungakafanele ukuthinta imithi. Mina ngivala le mithi ezayo yokuthi abantu bakini bekunikeza imithi. Yabo. Imithi mina njengogobela wakho enganginikeza yona kungaba zintelezi zokuthi uchele kini uma bekugadla nomuthi ukuthi uyivikele wena. Is not ukuthi umuthi wokulapha. Once walapha idlozi lizobuza ukuthi lo muntu ulapha ngani isikhwama singakamniki. Qala uyasivala isikhwama sakho wena. Usubothi ngcono uhambe uye ngaphandle uyolanda imithi usuyaqala manje wena usuwenza izinto ezirong. Isikhwama sakho asikakaphumi. Isikhwama sivamise ukuphuma uma usufika ekhaya. Ngoba basuke benqenela ukuthi uma bekunika isikhwama kwagobela uzofunda imithi yedlozi lakho. Sengisho ukuthi izinto lezi efanele sikhulume, izinto lezi efanele ukuthi sizichaze. Nizazi. Mase kusekuthiwa uyaphuma uye esigcawini, makhulunywa ngesigcawu.